Ukugubha, ukucelebrate usuku lwakho lozwalo lokuzalwa, uthi happy birthday. Ngesikhathi uthi happy birthday, ukhuluma ilanguage kabani? KaSathane. Oh. Kanti ngenkathi uthi Merry Christmas, ukhuluma ilanguage kabani? KaSathane. Ngenkathi uthi Happy Mother's Day, ukhuluma ilanguage kabani? KaSathane. Ngenkathi uvuka ebusuku kuthiwa kunqanyula unyaka, uqhumisa ama cricket, wenza isenzo sikabani? SikaSathane. Uyakhonza, uyaweshipa. Njengoba masiphakamisa izandla sithi we glorify your name, senze njani lapho bazalwane? Siyakhonza. Siyaweshipa ubani? UNkulunkulu ophilayo, ubaba osezulwini. Uma uqhumisa ama cricket, uyakhonza uthi uSathane ubaba wakho, uNkulunkulu wakho. Ah. Ngenkathi uqhumisa ama cricket. Hayi. All right. Amen. Yonke into kuthiwa celebration. Yonke into kuthiwa celebration uyayicabangela nawe ke. O Valentine's Day, o Father's Day, o Mother's Month. Women's Month. Yes, Women's Month, or Heritage Day, or World Cancer Day, World AIDS Day. Zonke lezi zinto, izinto zika Sathane.